Abawuvala umlomo abantu einkundleni zokuxhumana asebeyizwile iclip uTshatha ehulula umlando wesibongo sakwaKhuzwayo. Asikubingelele bengabomusha kule channel indaba zikaBhoqo Online News. Siyacela wenza ubulungiswa uciphize usubscribe button, uciphize nebell khona uzobona konke amavideo namaclip esiwafakayo kule channel. uTshatha khathide ngoba ngomsakazi uKhozi FM uhulule unjengobunjalo umlando wesibongo sakaKhuzwayo ngenkathi ke uza kwabo umkhaba Madonsela wenza sport ezemidlalo emsazweni uKhozi FM eganwa ngomaKhuzwayo. Nansi ke kanje neclip sihlanganisile kanjani ukhathi mfana omuthi njengonene uKebhlokebe sale bethu ngoba naliti ehulula ke umlando wakwaKhuzwayo nokuthi ke lesibongo savela kanjani ukhathide ngobe uphethe umlando uzobhema ukholo. Samuel, Dijani, uma ngithi Tjatha wena uthi gogo Tjatha. Ngwenya igama lamuhloniphe masilapha kwaKhuzwayo. Ngumkhwenyana la ekhaya mina. Umntwana oqala uMaKhuzwayo. Hayi kanje zaphelela ngangaqoleka awushaya futhi. Nani khona nini nomfuka amadlozi impela ngwena. Wesibili masikhosana. Yeah. Bakithi siyabonga kakhulu. Kanjalo uThanda. Angashayela ihlombe kodwa ngibashayela ihlombe. Hayi suka. Thoba Donsela siyabonga la ndaba siyabonga mfowethu ngokuthi uzokha lembali lapha eMambedweni. Khokhokazi wayo noMbidi. Wayengowaqhawe. Wathi insizwa kaGumede yavele yashaje khona lapha ekhaya. Yagana ulonombiya yakhulelisa lonombili. Yakhuza umhloli inkosi yamaQwabe yathi hawu. Kodwa mfana wami wenzani? Hayi amaGumede angathambizi umfana. Ambizi yawazi lo mlando. Umlando nje. Umfana wavele waqoba nje khona lapha ekhaya. Gumede wahlangana umndeni kaGumede ukuthi cha abakwaQwabe basebethi nina abakwaGumede ngoba umfana wenu sezophuza ekhaya. Qala ke wokuthi mokhulisa intombazane ukuphoqa ukuthi uthathe lo mngane bawumthethe naye wayesokuthi ngamthathe phela nakuba eUqwabe eGumede bengabandawonye ngoba bakwaGumede baphuma kwaQwabe. Hayi ke yayisithi inkosi yakwaQwabe ngisho ukuthi ke siyakunqamula umhlobo bakhuza ababaza bakwaGumede bathi hayi Qwabe nkuni ubengathunywa ngayithi umfana vele niyamazi uyahlupha uKhuzwa njalo njobaba waKhuzwayo nje wayephuzwa njalo umlando nje waKhuzwayo lo ngoba ngiphumile. Hayi ke kwasethume ekhaya umhlobo aphuza ukunqanyulwa kodwa ke kulungile ke akaganwe ke khona lapha ekhaya ke sithi kwezolo losiko ngoba seganwa ngiganwa uNombedu. Yayisithi inkosi yakwaQwabe awu angeke ukuthi indodakazi yami phela isiyoba yinhlwa nje lapha na wayesenisikela ixesha sezwe kwase kuzaleka ukhosi bakwaKhuzwayo ke kwase kuthiwa kuseMambedweni ngoba bazalwe ngendodakazi uNombedu wakwaQwabe. Injalo nje lento. Dlala ngenkotha dlala ngolimi ngavele ngakhumbula ke ongizwe umlando voka Mchunu mengabe uTshatha ke esewuhulula kanje umlando lokho kusho khona ngempela ukuthi lezi insizwa uTshatha nongizwe ayi bafethu asibavume isintu bayasazi uyizoleke nawe kanjani ke uTshatha ehulula umlando wesibongo saKhuzwayo ukuthi ke savela kanjani. Ungashiya ukuphala wakho kwi-comment section usitshela ukuthi uyaphikisana lokho bekusho uTshatha noma uyavumelana uyamvuma uTshatha nawe ngohulula kanjani umlando wesibongo sakaKhuzwayo. Shiya ukuphala kwakho kanjani kwi-comment section. #indaba zikaBhoqo #sizwa ngawe.